hicimos manzozo. Joselinda beshisaya, no me hicimos manzozo. Ngubingelele ngiphinde ngwamukele embukeli kwesimanzonzo sikulethela khona ke indaba ifya ngaso ke isikhathi uMax Makhanya lapha ke ku TikTok waziwa ngempela ke ukuthi ke ungumhlazi ke noma ke oyimele ke uvezile ukuthi ngempela ke inyanga lapha ke emhlabeni ke ezisebenza ngokweqiniso ke zimbili ke yena ke azaziyo wabala lapha ke yena ke uDr 3 second waphinde wabala naye ke lapha King Bhaka okuyena ke osematheni ke kuzona ke lezi insuku mbukele ngabe kuthini ke ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba ke lomfoko Makhanya ke ukuthi ke athi zimbili ke ngempela ke inyanga ezisebenzayo lapha ke emhlabeni indaba ke ayipheli kwesimanzonzo kepha kuphela ke isikhathi siyabuya nezinyo okulandelayo siyabonga. Kuzo zonke inyanga eSouth Africa zimbili kuphela inyanga ezilegit ngokwami engizirecognizeayo nawe futhi ngizothi mase ngiwabeka ama facts ubone ukuthi lezi inyanga ngempela zilegit. Ubulegit ke ngikhuluma ngabo angisho ukuthi zilapho kwangempela futhi angisho ukuthi zipowerful okwangempela ngichaza ukuthi emehlweni ami nasemehlweni abantu zilegit. Ukuthi kwenzakalani ke emakhoneni ngisuke ngekho lapho angiyingeni leyo ubulegit balapho baziwa yilabo bantu abasuke benabo emakhoneni belaphana. Kodwa emehlweni ethu njengomphakathi lezi inyanga zombili izona kuphela eSouth Africa ezilegit. Mangithi zilegit ngichaza ukuthi ziyiqiniso. Number 1 uDr 3 second. Number 2 uKing Bhaka. uKing Bhaka uthanda ukuba ngenhlana kancane kwaDr 3 second. Kodwa zombili lezi inyanga emehlweni omphakathi esociety zilegit. Uyathanda noma awuthandi. Angisho ukuthi ungaqhubeka uthanda ukhehlelezo wakho uDr 2+2 wakho uDr Mkhulu wakho uDr Ntontoni wakho angisho ukuthi ungaqhubeka ubathanda. Kodwa mina ngikutshela ngeinyanga ezikwaziyo ukumela into yazo eziprofessional when it comes to public eyes. Zu2 Dr 3 second King Bhaka. uDr 3 second bafowethu asikho iskandali esaziwayo ngaye esikwi-public figure nje ekuthiwa uDr 3 second uexposiwe useqola umuntu kuphi wamosha imali zakhe wamoshela amabhizinisi akhe. Azikho iskandali enjalo ezizazi ngoDr 3 second. uDr 3 second ulandelwa inyanga njalo ulandelwa amakhosi ulandelwa abantu abakholwayo. uDr 3 second uprofessional uhumble unerespect uhlonipha ngisho ingane encane ngoba nje ine position ethile. uDr 3 second uyayihlonipha hlezi sibone ehlonipha ngisho King Zoso ingane ezincane. uDr 3 second ayihloniphe ayirecognize ayinikeze iplatform emzini wakhe omkhulu ayinikeze iplatform. uhlonipha omncane uhlonipha omdala. uDr 3 second uwise uprofessional ulegit emehlweni omphakathi. uDr 3 second Dr 3 second ulegit emehlweni omphakathi. Asikwazi okwenzeka emakhoneni asingeni kukho ngoba kukho emehlweni ethu sikhuluma ngaloko kusemehlweni ethu. Dr 3 second ureal ulegit Dr 3 second uzithobile uhumble lomuntu endlunkulu makwenziwa izinto umthola eviyeni leinsizwa abizwe arecognize amakhosi amkhiphe eviyweni athi Dr 3 second amkhiphe ngoba ilevel yakhe vele isuka ingamfaka eviyweni kodwa ngenxa yenhlonipho nokuzithoba okukuye uzithole eseviyweni ebese yamkhipha ilevel imtomule lapha eviyweni. So that is Dr 3 second. Dr 3 second intatheli ziyahamba ziye kwakhe afika uDr 3 second azamukele ngenhlonipho ngisho abaculi
ngisho amavukane ayaya lapha kwa Dr 3 Second afike awamkele ngenhlonipho elinganayo ekuyilevel eyodwa. So ulegit uDr 3 Second bafowethu. Bese kuba uKing Bhaka ngamazi uKing Bhaka nkosi yami esemncane leli dread lakhe nje lidala kabi ngilazi mina liselisha leli dread lakhe. Uyabona manje ukuthi likhula naye. uKing Bhaka bafowethu is the most consistent person I ever knew. Consistent uDr uLokhuza uKing Bhaka. uKing Bhaka akaze aqala into yamhlula along the way. uKing Bhaka akaze wathi uzolapha umuntu maqedwe wahluleka along the way. uKing Bhaka mina live lapha eworkshop ngimazi mina elapha ilonda umuntu ebole phuhlu enuka impethu ephethuza impethu umuntu onyaweni isilonda sigcwele umlenze wonke ephuhluka impethu. uKing Bhaka ngiyamazi mina live evusa umuntu onjalo, umuntu osewaxoshwa ebhedlela ongasakwazi ukuye ebhedlela ongamukelekile endawo, umuntu oselinda ukufa. Ngiyamazi mina uKing Bhaka emvusa lo muntu aphile. Uyabona? So uKing Bhaka ulegit. King Bhaka is the most legit Lokhuza witch doctor I ever knew. Ngiyamazi mina uKing Bhaka akhombe isilonda siphethuza impethu athi lo muntu ngizomvusa. Nangempela nithi niyambona lo muntu mhlambe after 3 to 4 days uthi uyambona lo muntu siyayihambela efike ethwelwe. Mina ngazi abantu lapha eworkshop befike bethwelwe ngetshali. Umuntu afike ethwelwe ngetshali, ebanjwe ngetshali, engasabanjwa ngoba isilonde simphethe sesibhlungu umzimba wonke. uKing Bhaka amkhombe etshalini athi lo muntu ngizomvusa in 3 days time uzobe seyihambela ngeenyawo zakhe. Thina sibabonile abantu abanjalo bebuya lapha eworkshop sebeyihambela ngeenyawo begijima bezobonga kuKing Bhaka ebaphilisile. Mina ngihamba inyanga uKing Bhaka futhi akangazi. King Bhaka mina akangazi. Imina owazi yena. Ngobe workshop sasuke sigcwele bengihlala lapha eThekwini mina emafletini lapha ko St George's. Bengisuka mina ngiya eworkshop ngiyobuka nje uKing Bhaka. Enza lezi imanga nasemakethe lapha emabhasini. So uKing Bhaka mina ngamazi kusekhona lenyanga leyaboshwayo ekwakuthiwa uDr Gumede le eyayibiza yonke inhlobo yenhlamba lapha eworkshop. Ngamazi ngalezo khathi uKing Bhaka esamncanyana. Yabona esamncanyana ehamba ngemoto eyayisilahla. Ehamba ngemoto eyayisilahla konje kwakuyimoto ngathi kwakuyi VW. Kwakuyisihlahlanyana kwakumhloshana kuyisilahla lapha ehamba ephelezelwa ama-bodyguard akhe ehamba ngama-Fortuna lapha nama rev 4 lapha zihamba nje ngey'moto ey'nkulu ama-bodyguard akhe. Kukhona ngisho abelungu lapha kuma-bodyguard akhe. Ngangikhona lapha eworkshop. Ngizibuza ukuthi lo mfanyana lona ngoba untanga yethu nje lona, hey madoda wayithathaphi lento esilaphe ngempela impihli yamasimbe eyilonda ezayibulala abantu lapha eThekwini ebalapha uKing Bhaka bevuka abantu bephile beyihambele bazobonga for free engabakhokhi. uBhaka labo bantu wayebalapha mahala. Wayebalapha mahala uBhaka abantu abaphihlike ilonda eziphethuza impethu, abantu abalinda ukufa ababengafa nomnini. uBhaka wayebalapha for free of charge. Siyakwazi lokho. Uyabona? Kuze kube namhlanje sengaba kudeke angisamboni. Sengigcina ngokumbona nje la kuma social media. Kodwa indlela engimbona ngayo, he still maintained his position. He still on that. Usayilo waBhaka lo engangimazi owayethi mayiqala into ayiqede. Kumanje uBhaka uvikela abantu kuma crooks enyanga.
uBhaka uvikela abantu kumanje kulamasimba ezikeletoni zenyanga igebengu ikem. uBhaka umile uthukelwa ukuvikela abantu. Eqinisweni nje uBhaka into mayekhuluma ethi uyabavikela abantu. Uyabona ukuthi cha ngempela la abantu bebeshona ngempela la. Ukuba uBhaka akakhulumanga nami bengizoshona lapha. Khumbula nje ekhuluma le ndaba yescam secompetition ukhehleleza efuna ukuwinisa abantu. Wabona ukuthi abantu bashona lapha kulesa scam. Kodwa uBhaka wasivula amehlo wasibonisa ukuthi hey uyasivikela ngempela. Ngiyaphinda futhi mina ngiyisebenzisa indaba yenyanga kodwa ngiyazibheka ngiyazibona inyanga zu2 kuphela uKing Bhaka no Dr. 3 Second.